Nina bendlula mithi edla kwezindi ihlahla nazindaba ze1KZN TV nifundele uphilano kaCebe khulu sanibonani. Nazi ihlokwana zethu esithizo ezihamba phambili namuhla. Bagwetshwe odili kajele ababulala iphoyisa nomngani. I-IFP yamukele abavela ku-EFF kanti isichonyo logwalagwala esaseshowe. Sanemukelene nabesilo kwindaba zethu ze1KZN TV. Inkantolo ephakeme yaseMtuba-Tuba enyakatho KwaZulu-Natal igweba uNtombi Zodwa Ntinga udili kajele wodwa ngecala lokubulala umyeni wakhe warrant officer Nkosinathi Ntinga wagwetshwa kudili kajele futhi ngokubulala umpendulo umdluli ongumngane kaNtinga wagwetshwa ke iminyaka eli-15 ngokubamba inkunzi kuhlonyiwe kanye neminyaka ke5 ngamacala amabili okuthumba uNtinga bekanye nomngane wakhe umdluli. Usamukelo Mpanza obengumsolo wesibili enoyinkabi kuleli cala ugwetshwe iminyaka engama-25 ebhandle ejele ngokubulala uNtinga kanye nomdluli wanikezwa ke eli-18 ngokubamba inkunzi emi5 ngokuthumba uNtinga kanye neminye futhi iminyaka emine ngokuthumba umdluli. Njengoba bekulindele ukuthi umehlulile akhiphe isigwebo sababili ababhekene necala lokubulala ukuthumba kanye nokubamba inkunzi kuhlonyiwe uwarrant officer Nkosinathi Ntinga kanye nompendulo Ansa Mdluli emzini kaMufu Ntinga ephathana kwesakamthethwa kulesi sigameko kwavela ukuthi ke kwagasela amadoda emzini kaMufu kanti azomfica ehleli nomngani wakhe owayengumabhalane emaphoyiseni aseBukhanana. Laba bafika kulomuzi babathatha uMufu nomngani umdluli bahamba nabo nokwathi ke kuhambeni kwesikhathi umdluli watholakala edendelezile emgwaqweni enamanxeba okulimala kanti uNtinga yena watholakala eseshonile osebeni lomfulu umsunduze naye ke enamanxeba amaningi okudutshulwa kwathi imoto ababethunjwe ngayo yatholakala kude buduze nalapho ke ababelele khona. Labasolo babili inkantolo ke ibathole benamacala ecaleni lokubulala thumba kanye nokubamba inkunzi. Namuhla ke ijaji libe sesikhipha isigwebo salaba kepha ngemuva kokuthi ke ijaji selikhiphe isigwebo salaba ummeli womsolo wokuqala ube sephakamisa waveza ukuthi ke uphakamisa ukuba ke ledluliswe leli cala liyeliswe kwenye inkantolo ukuze ke mhlambe lizokhipha isigwebo esehlukile kunalesi kepha ke lesi sicelo asiphumelelanga. Nkosinathi Protus Ntinga, life imprisonment. Count 2 being the murder of Mr. Mpendulo Mdluli, life imprisonment. Being the robbery with aggravating circumstances of Mr. Nkosinathi Protus Ntinga, Mr. Mpendulo Mdluli and Mr. Vindani Ndimandi, 15 years imprisonment. Being the kidnapping of Mr. Nkosinathi Protus Ntinga, 5 years imprisonment. Count 5 being the kidnapping of Mr. Mpendulo Mdluli, 5 years imprisonment. In terms of the provisions of Section 280, subsection 2 of the Criminal Procedure Act 51 of 1977, it is directed that the sentences imposed on counts 2, 3, 4, and 5 shall run concurrently with the sentence imposed on count 1. Count 2 being the murder of Mr. Mpendulo Mdluli, 25 years imprisonment. Count 3 being the robbery with aggravating circumstances of Mr. Nkosinathi Protus Ntinga, Mr. Mpendulo Mdluli and Mr. Vindani Ndimandi, 14 years imprisonment. Count 4 being the kidnapping of Mr. Nkosinathi Protus Ntinga, 4 years imprisonment. Count 5 being the kidnapping of Mr. Mpendulo Mdluli, 4 years imprisonment. Selikhipheke isigwebo ijaji kuchaze inkantolo izithameli bezithameli icala zijabulela isigwebo esikhishwe umehluleli imindeni yombili kaNtinga nokaMdluli bathi isigwebo esikhishwe umehluleli sibajabulisile bazonokwazi ukuthi belivalekile likhasi beqhubeke nempilo. Sizosijabule kakhulu ngesinqumo esithathwe inkantolo namhlanje bese siningi isikhathi sehla senyuka singazi kwenzakalani mhlawumbe nabanye abenza ubugebengu bazofunda kuloko kwenzekile kulabo abenza ubugebengu bekungakuhle kakhulu esimeni sokuhlala noma kwesempilo because labantu abebesilahlekele abantu ade bama support system emndenini yethu kakhulukazi nezingane behlala ngokubuza ubaba wazo kanjalo kodwa nje siyabonga ukuthi uNkulunkulu seze wafika kwaba lesi sikhathi uphume isinqumo. Nejudge namhlanje inkantolo iprocess senkantolo from the beginning ihambe kahle kwavela konke obala and as a family we are happy sizothola isikhathi sokuthi mhlambe the chapter in our lives
ibhlungu injalo sibeke eceleni. Okhulumela uXebe esifundazweni KwaZulu-Natal uthi amacala fuze lawa abonakala endlondlobala kakhulu ngakho-ke basamukela isinqumo sejaji ngethemba lokuthi nabanye bazosifunda isifundo nokuthi-ke ingalo yomthetho yinde. Siwuphiko lwamaHawks siyakwemukela ukugwetshwa kukaSayitsheni obewuza kwethu uNtombizodwa Ntinga mayelana necala-ke lokubulawa komyeni wakhe uNkosinathi Ntinga obe-warrant officer besebenza esiteshini esisodwa-ke nokho. uMrs Ntinga lo ogwetshwe namhlanje wazi kahle ukuthi ngaphakathi emaphoyiseni kuney'nhlaka ezingo-EHW lapho oya khona uma ngabe uney'nkinga zezomndeni ukhanselishwe uthole usizo ngaphakathi embuthweni wamaphoyisa. Uma kuwukuthi kuba beyond uzutholelwe ngisho ama-psychologist kodwa indaba ye-domestic violence nje yinto exazululwayo ngaphakathi emaphoyiseni. Thina-ke futhi sikubona njengokuyivikela nje uma ngabe ekubeka phambi kwenkantolo ukuthi umnumzane uNtinga ube nokumhlukumeza ubengakondli kuwa amananga nje okuzama ukubalekelela. Lezi izindaba ze-1KZN TV ngenkosamngelisweni Ngqulunga ngisemtobatoba. Iqembu le-IFP lamukela amalunga amasha avela eqenjini le-EFF uyifundo ezahlukene KwaZulu-Natal. Kuba lobe ngusekela sihlalo waleli qembu eThekwini uThole Nhlanhla Mthiyane, obengusekela sihlalo we-EFF kwisifunda sasothukela uLungelo Khumalo, kanye nohlalo kwe-EFF eKingcetshwayo uPhumlani Gumede, nomunye kube ngumholi kwi-ATM. Lokhu kuvele ngesikhathi kusihlalo ye-IFP KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli amukela amalunga amasha eThekwini namuhla, nalapho edalule khona ukuthi akangabanzi ukuthi umsunguli weqembu inkosi uMangosuthu Buthelezi laphelele khona uyeqatsha ngalokhu. Umdonsiswano wabaholi eqenjini i-EFF ngezinye zezinto eziholele ekutheni lilahlekelwe abanye babaholi emagatsheni ehlukene KwaZulu-Natal. Ukuba ilunga le-EFF kwakusho ukuthi sijoyina ama-views nama-policies ne-ideology yenhlangano. But also when you see the growth of your organization, kuba khona ama-squabbles abakhona in the growth of your organization ngenxa ye-leadership. Okuyizinto esithe uma ngabe umuntu ehlele ezibuka wabona ukuthi ungathi i-organization ngeke isakwazi ukukhula ngendlela, ikakhulukazi uma ubuka izinto ebezenzeka KwaZulu-Natal nala eThekwini. Namuhla usihlalo we-IFP lesifundazwe wamukele amalungu amasha avela emaqenjini afana ne-DA, i-MK, i-ANC, i-EFF kanye ne-ATM. Ekhuluma lapha uvezeke ukuthi balindele elikhulu kulaba kanti uphinde wadalula ukuthi-ke akangabazi ukuthi umsunguli walo uyazigqaja ngabasaqhubeka nokwenza yize engasekho. Sithokoza kakhulu ukuthi nomsunguli walo lapha khona siyethemba ukuthi uthokozela kakhulu ukubona ukuqhubeka kwethu kuba masimukela umsebenzi ezandleni zakhe siwenze ngokuthembeka nangokuyinikela ukuzama ukuthi ezomnotho kanye nokuhlala komphakathi kuthole inkululeko. Lokhu kuza nje kuzokhumuleka ukuthi elakuleli ngonyaka ozayo kulindeleke libambe ukhetho lohulumeni masekhaya kanti kuzokhumuleka ukuthi leli qembu ngempela sonto ligubhe iminyaka engama-50 lasungulwa. Iqembu lenkatha beligubha iminyaka ngama-5 lasungulwa umntwana waphinda ngene. Lakho nisasabeli phezulu kakhulu. Ubuyise ithemba nokuyiqhenya ngeqembu lenkatha ngoba kusuka laphana emthonjaneni eMelmoth naSondini inkumbi zabantu zibe ingxenye zalomgubo lena. Sizokwakhela nathi-ke kulolo hlelo lokulomgubo leyo siqhubekela phambili njengesifundazwe lapha KwaZulu-Natal. Indabeni ze-1KZN TV kube kuNtomkhona Mvubu eThekwini. Usekela ngqongqoshe wezesayensi nezobuchwepheshe kulelo nomalungelo Giyina uthi basebenzisana nomnyango wezemfundo ukwenza isiqiniseko sokuthi ke kwelekelela abafundi abanamakhono azodingwa kezimakethe. uGiyina usho lokhu ngesikhathi ehambela umcimbi wothisha bakamatikuletsheni besikole kwaNxusa High School lapho bebebungaza khona kokusebenza kwabo ngokuzikhandla ukuze bavuneke imiphumela emihle kamatikuletsheni unyaka u-2024. Kubungaza ukusebenza ngozikhandla kothisha besikole kwaNxusa High School eSemelmoth oholele ekutheni bavuneke imiphumela emihle kamatikuletsheni ka-2024 engu-94%.
Usekela ngqongqoshe wezesayensi nezobuchwepheshe kuleli uNomalungelo Gina ubeyingxenye yomcimbi wasihlonza kulesi sikole njengozosibhekelela ukuba ke sibe ngaphansi kuyiphiko lakhe. They've done very well. Benama streams amahle o science o commerce othisha bakhona abasebenza ngokuyikhandla isikole sonke. So namhlanje into esizoyenza la sizobungaza nje sizobonga kothisha sibonge kubazali ngoba abamelelekile SGB sihlangene nedepartment abuholo obukhona sizokukhuthaza lokho kuhle okukhona sizothi thisha omkhulu ne-SMT yakho nothisha abafundisa umatric ingathi ngaqhubeka nikwenze lokho. Ukubhekana nenkinga yokungaqasheki kwabantu ngisho sebefunde bagogoda kuleli uGini uthi ke basebenzisana ke nomnyango wezemfundo ukuze kukhiqiza abafundi abazodingwa kwimakethe. Uma sibhekene ne high level of unemployment ebhekene nentsha yethu ngesinye isikhathi akukhona ukuthi abantwana bethu abafundile but ngesinye isikhathi sibhekana nale ngqinamba yokuthi sibathola sebe unemployable. Mhlawumbe uthola ukuthi ama skills amakhono abaphuma nawo akuwonwa lawa adingwa imarket ngaleso sikhathi. Umnyango wezemfundo uhalaliseleke lesi sikole wasinxusa kuba siqhubeke njalo nemphumela emihle noma ke sibhekene ke nezinselelo eziningi. Kulabantwana bethu njengoba bethole almost 94% nje babuya emakhaya ahlwempu lokho kuzosho ukuthi kuzawushintsha impilo zale yamndeni uma kuukuthi labantwana bayaphuma baya kuma tertiary institutions. Siyafisa ke mhlambe nezinye izikole ikhona kwi-CMC yethu zikhipha ama result cishe ke mhlambe afana kumbe angcono kunalawa kanxusa. Uthishanhloko wesikole abazali bathi bazoqhubeka nokubambisana ukuze ke bekhiphe imiphumela emihle unyaka nonyaka. Ngicela ukubonga othisha bakwanxusa ngikhumbula umnye ubaba obekuyilunga le-SGB ethi kunogesi kwanxusa so ogesi bakhanyisa ngisho kuthiwa kune load shedding so basebenze kahle kakhulu othisha bayazinikela othisha bakwanxusa high school. Ngithanda ukubonga kakhulu othisha nothisha omkhulu yize ama challenges ekhona esikoleni. Ezindaweni ze1KZN TV kuba iNkosenhle Mthembu eShowe. Ake sithi ishelele itolo nenebesolo siyabuya nezinye zeindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV nazo kwizona ezihamba phambili namuhla. Bagwetshwe odili kajele ababulala iphoyisa nomngani. I-AFP yamukele abavela ku-EFF kanti isichonyolo gwalagwala esaseshowe. Ngqongqoshe wezemfundo KwaZulu-Natal uSipho Hlomuka uthi ukusebenzisana phakathi kothisha nomphakathi kuyasiza kakhulu ekutheni isikole ke sikhiqize imiphumela emihle kamatikuletsheni. UHlomuka usho lokhu ngenkathi ke ingxenye yomcimbi okuchonywa kophaphelo egwalagwala kubafundi nothisha basematheko high school emva kokuthola ku99.3% wemphumela kamatikuletsheni obekwenzeka ke Showe enyakatho nelekamthaniya. Isikole samabanga aphezulu saseshowe imatheko high simuanza impumelelo yaso ukwenza kahle kwimphumela kamatikuletsheni yangonyaka odlule njengoba sikwazile ukuthola u99.3 wama%. Lo mcimbi bewanjelwe na ungqongqoshe wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal uSipho Hlomuka kanye nelungu lesishayamthetho uBlessed Gwala. Abafundi bangonyaka odlule nabenza umatikuletsheni kulonyaka bebehlanganye ndawonye kanti bathi ukusebenza ngokuzikhandla kuzala impumelelo. Sila ematheko namhlanje ngoba sizo celebrate ama results amatric 2024 of which si achieve u99.3%. So I breakthrough ke lawo ma results from ngoba akaze kuyenzeke yespack. So inhloso yosuku nenhloso ukuthi kuqhuquzeleke abafundi abafundayo from lonyaka kuye eminyakeni ezayo ukuthi bengabe besehla kwi% esilitholile ngoba babona la ukuthi it's either kuyanyuka noma agreemenwa leli % esilitholile. So siyabonga kakhulu ukuthi kwenza usulufana lo. Siyafisa futhi ukuthi abafundi beqhuquzeleke kuye phambili isikole nje sihlale ku 100% kuze kuyovala. Engakusho ukuthi abafundi benze sure ukuthi bayimisela bese beya prioritize ukufunda. Ziningi izinto ezenzakala uma ufunda umatric so kudinga ukuthi
ikhanda lakho libheke kulento oyiphumela ekhaya ngoba iqiniso lethi siphume emakhaya angafani. So kumele ukuthi wena wazi ukuthi nje uphuma ekhaya uphumele ini and uzele leyo nto, awuzeli ixuku, awuzela abangani uzele into ezele bese uyafocusa ufunde incwadi zakho zibaba imngane wakho ngaso sonke isikhathi. Engakufisa noyengithandile bekwenziwa uMisha Khwanya odlula ukuthi uzazi ukuthi ufunani, uyimisele yonke into oyifunayo. Uzazi ahlahle ukuthi ufunani, ungaphiki nabangani nabanye abantu abasemaceleni. Uma ufika la esikoleni wazi ukuthi uzeleni, uhloniphe nabazali bakho yena uthisha. Uma udinga usizo uhambe kothisha ungasabi. Mawubona isikhuluma nomunye umfundi owenza kangcono, uhambe kuyena ucela usizo, ungayiqhenyi nje. Uhambe na uthisha wenza amaphepha amadala, uhambise kothisha. Lokho kuyakwenza usukwazi ukuphumelela. Abafundi abebenza umatikuletsheni ngonyaka odlule bakonyeliswe ngezindondo, abanye bahlomula ngama-laptop ngenhloso yokugqugquzela laba benza umatikuletsheni kulonyaka ukuba nabo basebenze ngokuzikhandla. Uhlomuka utuse kakhulu ukusebenza ngokubambisana phakathi kokuthisha, abafundi kanjalo nomphakathi. Sizojabulisa abantwana benze kahle ngo-2024 ku grade 12. Siphinde si-encourage laba abakhona ukuthi basiphathe kahle bafunde kuye phambili. Kodwa sizobonga kakhulu othisha bethu, sibonga abazali, sibonga osomabhizinisi, wonke ama-stakeholders ukuthi akwazi ukubambisana nathi endaweni ehlukahlukene khona la. Yingakho sinobaba uNyanda okwazile ukuthi asize ikolo kuma-program azinayo namhlanje futhi ukhipha nama-laptop. Ungqongqoshe uphinde wakhuza isihlava sepolitiki kothisha esikoleni kanjalo nezimpi zesigodi nokugcina kuphazamisa ukufunda nokufundisa esikoleni. I-education ayinapolitiki, i-education ayinakhala. So ingakho sifisa ukuthi angafakwa ipolitiki ekolweni, ngoba uma ufaka ipolitiki ekolweni uzokwenza ukuthi abantwana bangakwazi ukufunda. Abantwana basuka baphuma kubazali babo bathi bayofunda. Uma sebefika esikoleni sekukhulunywa ipolitiki yaba siyaba confused. Sizokhanda instability kugcine kungasakwazi ukuthi kusebenzeke, ngoba uma ngekho ukuthula kwenza ukuthi abantwana ba-affecteke ekolweni. Yingakho kukhona izikolo esike savakashela ngapho Lundi, khona sisazoya kuyona football. Abantwana balwayo ezikolweni mawulandela ababanga into yasesikoleni, mabanga izinto zezegodi zabo. So ingakho ke sibanxanxa amakhosi nendona ukuthi ababambisane nathi kuze kube khona ukuthula ukuthi ungaliwe esizweni khona ngeke kwazi ukuaffecteke ezikolweni. Lesi sikole nakuba sisemakhaya sikhombisa ukudlondlobala kakhulu kwemphumela kamatikuletsheni uma uqhathanisa neminye iminyaka eyedlule. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eShowe. Uvele kafushane enkantolo kaMantshisi eMzinto wesiliso solo ngokubulala uThula Khumalo waseMalangeni khona ke eMzinto kwathi 11 wadutshula amahlandla kaMane wabulawa phambi kwabantwana bakhe kanjalo nonkosikazi wakhe ngeviki ledlule. Amalungu eqembu MK iphatha bebhikisha ngaphandle kwenkantolo namuhla ethi awafuna umsolo adedele ngebhayili. Ulungani Mbambo bemele iqembu MK kwi-sub-region yaseMdoni uthi umsolo kufanele angadedelwa ngebhayili kodwa akhipha ekade ehamba nabo ngelanga abulala ngalo uKhumalo. Abekhuza iziqubulo kanje amalungu eMK Party ngesikhathi bethi akangadedelwa ngebhayili loyo osolwa ngokubulala isishoshovu sasilwela umphakathi saleli qembu uThula Khumalo. uKhumalo wayeneminyaka engu-33 ubudala, wadutshulwa amahlandla mane phambi kwabantwana bakhe kanye nonkosikazi ngeviki ledlule. Obemele leli qembu kwi-sub-region yaseMdoni uthi umsolwa abamdinge ekhishwe ngaphandle ngebhayili. Sidlulelwe umfowethu Mbulazi owabulawela ekhaya ngesikhulu isihluku, ebulawela ekhaya egcekeni lapho kwafika khona inswelaboya ezamdubula zimdubulela ekhaya emzini wakhe phambi kwabantwana bakhe. Waba namanxeba okudutshulwa amane emzimbeni wakhe ebekade ke simfihla kulempela sonto esibuya kuyona. Njengoba namhlanje sila eMzinto Magistrate ingesizathu sokuthi kunisela khona umsolwa obanjiwe futhi esikholelwayo ukuthi ibona abenzi bobubi njengoba silana. Siphatheke kabi and futhi sifuna ukuthi
abasolwa besazoboshwa nabanye asifisi ukuthi bathole ibail, sifisa ukuthi babolele ejele, umthetho uthathe indima babolele ejele ukuze umphakathi uzobona uphinde futhi ukholelwe kwijustice noma emthethweni wase South Africa. Iqhuba uthi uKhumalo ubulawe ngoba inkulu inkohlakala belwa nayo. Singasho sithi nje singahlonizwi ukushawa noma lesisandla esithinte uThula kabuhlungu kangaka ingesimanga sokuthi bebebona ukuthi uThula umuntu omelene nezinto ezimbi ngoba inkulu inkohlakalo ebekade ikhona. Uzokhumbula nje esikhathini esingaphambili sike sasukuma sisukumela yona inkohlakalo. Namhlanje omunye umfowethu obekade hamba phambili okuyena umfowethu uThula Khumalo obekade futhi ephikisana kakhulu nenkohlakalo usishiyile. So siyabona ke futhi asingabazi ukuthi isenzo sabantu abanonya, isenzo sabantu abangakuthanda ukuthula nabangakuthandi futhi ukuthi kube khona ukuthula emphakathini. Kahle kahle abangawuthanda umphakathi ngoba ukwazi ukuthi uma ngabe bona nembeza umama ubaba noma umuntu omusha ubungathatha lesi sinqumo esenzekile ukuthi ushaye umntwana omncane kangaka umfowethu uThula. Obeqhamuka emkhandlweni wenkosi uchaza umufi njengomuntu obebamba iqhaza elikhulu emphakathini. Lapho kukhona kuboshwe khona umsolwa uqala kubasolwa ababulale ingane yethu eMalangeni ebeyumluleki obeqavile kulwamkhandlu waseMalangeni Traditional Authority. Siyakhala kakhulu umsakazi siwumphakathi siwumkhandlu ngoThula Khumalo ngoba uThula Khumalo ubenesiphiwo esihle kakhulu emphakathini wakithi. Ubeyithanda intuthuko ehamba nabanye. Uthi unxusa umthetho uthatha indawo yawo. Sizothi ke namhlanje ngale kokusaba nokungananazi umthetho wase South Africa sicela ukuthi usisize ubabophe bonke laba ababulale uThula ngesihluku esingaka phambi komndeni wakhe ngoba benomona bengafuni ukuyeka inkohlakalo abayenzayo endaweni. Sizothi ke ibail msakazi abangayitholi. Icala libe selihlehla. Lo mbiko benuwethulelo Zamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngisenkantolo eMzinto. Umasipala wase-Alfred Duma enhlanela kaMthani uhlanganyele nethimba lalo masipala kanye nabakhokhi bentela ngenhloso ukuthi-ke kudingidwe inhlelo zokulungiswa kwengqalasizinda njengoba kuzoqala unyaka wezimali ka-2025-2026. Kwenzeka lokhu nje kuzokhumbuleka ukuthi izindawo ezakhelwe umasipala zivamise ukuhlaselwa zinhlekelele zemvelo ikakhulukazi ikhukhula. Imeya kaMasipala Alfred Duma uZamasibisi uthi bahlanganyele ukuba behlelele unyaka mali ka-2025-2026. Sizokwenza ke njengokulawulwa umthetho ukuthi sifanele sihlangane sizo-reviewa i-5-year plan yethu. Sihlangene la conference esingabiza ngokuthi i-strategic planning la sizozihlela khona njengomasipala. Sihlelela lo nyaka wemali esingiwo esizoqala u25-26. Kubalekile emsakazi nangokomthetho nje ukuthi before siphume siye kubantu ne-IDP siphume siye kubantu nebudget asibe sihlalile siphela saplana i-IDP yethu must be informed by the strategic planning esibe naso i-budget yethu must be informed by i-IDP. Uqhube ngokuthi umhlangano ube impumelelo njengoba bekwazile ukudingida izinto eziseqhulwini emphakathini. Bukeka ube impumelelo kakhulu ngoba izinto ezibalekile nezizidinga emphakathini wakithi sibonile ukuthi sikwazile ukuthinta izinto ezikhathaza amakhansela emphakathini ekufanele impendulo zazo ayithole kuma departments akwazile ukuyithola njengento ethinta ezezindlu, into ethinta uagriculture, into ethinta education kakhulukazi into ye-scholar transport laphana okuyiyo ngathi biphambili kakhulu impendulo sikwazile ukuyicosha. Sikwazile ke nje wonke umuntu ukwazile ukucosha inhlelo zikamasipala ukuthi umasipala ufuna ukuthi enzeni kulonyaka mali. Ubese veza ukuba kusakhona abafisa ukukulungisa kwidolobha uAlfred Duma ikakhulukazi ingqalasizinda uqinisekisa ukuba kuyaphela ukucwila kwedolobha uma line kakhulu. Khona ke izinto ezivumelane ngazo ukuthi kuzawufanele zenzeke njengokuthi nje
sicelile municipal manager ukuthi akasithengele excavator asithengele ama truck amabili okuzoba full time lapha emfuleni kwenza i-river dredging ngoba kubonakala ukuthi uma ngabe umfula sikhipha isihlabathi emfuleni umfula usuyaqibeka kakhulu i-capacity yawo isincane kakhulu so ama volumes amanzi athwalwa umfula aseba mancane okwenza ukuthi kube lula ukuflada kwedolobha. Kubika uThobeka Dladla ezindabeni ze1KZN TV ngiseBergville. Ake siphinde sithi ishelele itolene nabesulo siyabuya futhi nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV nazo kuzona ehamba phambili namuhla. Bagwetshwe odili kajele ababulala iphoyisa nomngani. I-AFP yamukele abavela ku-EFF kanti isichonyolo gwalagwala esaseshowe. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-18.16 kuyidola laseMelika libe ngu-23.53 kupondo waseBrithani libe ngu-19.58 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide ime ku$3,073.33 ounce kuthi intengo engahluziwe yona ibe ngu-$74.03 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Upimbeke ekugcineni kumnumzane uRay Mutli waseThekwini obekuvela ukuthi usengumnikazi weRoyal AM omusha. Kujabula abaningi ngesikhathi kuvela indaba zokuthi Thwihle Thwahla isizohlala esifundazweni KwaZulu-Natal kwazise kuMutli odume ngoba nenkampani yonogadi Royal Security namahasho omjahu isiqhumama sakhona keThekwini. Nokho kokulalwe sekuvela ukuthi uMutli uhluleke wancama ukukhokha imali obekuvunyelwane ngayo izinsukwini ezintathu. Bekubhideka iGlobal Investments okuthiwa ngekaMutli ngokuthi ithathe iRoyal AM ngo-23 million wamarandi kepha ke yabindwa yiqatha kwazise bidumele umthamo ngaphezulu kwayo. iSouth African Revenue Services okusara sokungabaqoqi bentela iyo ke dayisa ke iqembu iRoyal AM ukuze kithole u40 million wamarandi ewukweletwa ngobe ngumphathi walo leli qembu uShona uMamkhize wakamkhize. Kanti ke kuthiwa komele kusana susikaza ukuthathela izinyathelo zomthetho inkampani iGlobal Investment ngenxa yesidididi esidalekile nangeindleko esangeneke kuzona. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Inamba kaqambu lankomo zelahlekile zodliwa umdlebe kaSoshangane ziyaguqa bese iphaka namuhla kuze kube ngokuzayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.